Ungqongqoshe nendlulamithi bathi lo mhlangano bekungokuzekuthula nje kuphela. Uza ngaphezulu kwezinto eziningi esezenzekile malungana nesikhwama sezemihlaba iNgonyama Trust. Kuzokhumbuleka ngesikhathi sikahulumeni wesithupha phakathi lo mnyango wawubizwa ngowezolimo nezoguquko lwezemihlaba ngaphansi kukaThoko Didiza ufuna ukuba usingathe ukuhlinzekwa kwezitifiketi zobunini bomhlaba. Lolu daba lwaba nomphumela ukuthi iNgonyama igcine isibize umhlangano namakhosi yaze yesabisa ngokuyisa lolu daba enkantolo yezomhlaba. Everything went well, and remember we're here to pay respect to the king, to introduce ourselves, to salute the king and discuss anything that pertains to the king. Otherwise, there's nothing went wrong, everything is going well. It was just an introductory meeting. We're still going to come back with all the details. Umhlangano namhlanje ube nomthelela omuhle kakhulu ngenxa yokuthi abahlonishwa nje babelapha bakwazile ukunika isiqinisekiso sokuthi uhulumeni uzoqhubeka nokubambisana nesilo ikakhulukazi ekuthuthukiseni indawo zasemakhaya engaphansi kwamakhosi ukuze abantu abahlala endaweni zamakhosi bakwazi ukukhiqiza ukudla, bakwazi ukusebenzisa umhlaba ukuthi bayithuthukise bona nemindeni yabo. Indlunkulu ithi lobu ubudlelwane obusha futhi ke kunezinto ezidinga ukuba zibhungwe esikhathini esizayo.